Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa, KwaZulu, idistrict uMzinyathi. UMzinyathi, umasipala uMsinga. La le ndawo lekwaKopi la sikwaDlamini, la kwehle khona umuga isiga. Sohlanganisa amehlo nomndeni bese siyabuka ukuthi singabamba phi. Elokugcina liyobe selithi ayibambe khona bese ibamba ziyaqinisa kulesimo esibi esehle phakathi kwalomndeni. La eceleni kwami sizwa la ekhaya izoyichaza ukuthi ubani bese sinika nje briefly kancane ukuthi lensizwa ihambile ubani ubani. Baba Mswela, ngibingelele nabafethu bonke, ngathi nje iSouth Africa yonke. Lo khulumayo uNduduzwa kaDlamini, owumfowabo kaSicebi. USicebi inkosi yamagcokama, umfowethu ke ohambile, ohambe ngengozi eyenzeke ebusuku kuzokusa kubizolo. Yenzakela le endaweni yaseMpangeni, ekade hambe ngokomsebenzi esuka eGoli eyosebenza khona. Yenzeke nje eMpangeni sezongena eRichards Bay, la kade ezofika khona, bese kuyi distance encane kakhulu la akafike akade sezofika khona. Ubehamba nabafowethu ke abamsebenza nabo abawu4, abawu3, uye nobewes4. Abalimalileke, ababili basesibhedlela, oyedwa ke naye udlulile, odlulele esibhedlela. Umfowethu ke yena udlulele khona endaweni yesigameko. Sihambile ke safika sakubona lokho, sasidelisa ngoba besingakholwa. Sahamba khona ebusuku, safike sasidelisa, sabona ukuthi hayi, umfowethu ngempela ushile. Kube buhlungu ukuhamba kwakhe ngoba indoda ekade inamaphupho kakhulu, ngama event ekade ekhona ekade sazokwenza, nangamaphupho ekade ehlale waxoxa ke. Indoda ekade siphila nawo kakhulu, indoda futhi leya enamaphupho amaningi kakhulu, ekade iphupha ngisho ukuyodlala phesheya. Besabheke elikhulu ke kuyena, kodwa ke uNkulunkulu kuboneke kukuhle ukuthi amthathe, noma amthathe sisamdinga kakhulu. Njengamanje ke umndeni ke usuhlalile phansi walenza uhlelo, ophuma nosuku lokuthi umfowethu uzobekwa ngoMgqibelo emangcwabeni asekhaya. Inkonzo izoba sekhaya, kuzoba uMgqibelo lo siya kuwona, engicabanga ukuthi umhla ka15 mangaphosisi. Mhlambe okunye kakhulu ekade sikufisa, ngicela ukudlulisela kumhlonishwa ubaba uDuma uMthombeni ukuthi asilekelele kakhulu ngendaba yomshini ugrader kakhulu, engithe ngibona ngathi wona ezowudinga emgaqweni. Umgwaqo oze ekhaya la awumuhle, awumuhle kakhulu. Siyadinga ukuthi mhlambe mengasilekelela umhlonishwa, nokuthi ke nendawo la zoba sibeke khona amathende akwazi ukusilekelela khona ngomshini ukuthi uzokwazi ukusilungisela. Ikona kakhulu esikufisayo ukuthi mengasilekelela lapho. Mhlambe okunye sengizovala, baningi kabafethu abanye kade befona ekade befisa ukufaka isandla. Esithi ke mhlambe ke ngoba siyazi bakhona abantu abawosomathuba abangathuka sebefaka izinto okungasizona, sebefuna ukuthatha imali. Esithi ke mhlambe singayimemezela iaccount okuyiyona eqondile, engasiyona scam, ukutheni laba abafisa ukuthi kube khona abakuphosayo bekuphosa, njengoba kade sazi ukuthi uSicebi akuyena owethu, uSicebi owezwe lonke. Baningi abafethu abafisa ukusondela eduzane nabafisa ukufaka isandla. Esithi ke asibanike abafuna ukulula leso sandla leso. Angazi ba umswe mhlambe noma ngingayimemeza yini account, i-account yase Capitec, i-account number u1 u154 628 2171. Angiyiphinde, u154 62 82171, uCapitec. Cha, baba uMswela, sibonge kakhulu ngokuthi nize nizosithoba amanxeba. Silimele, siya Ungayishiphe inamba yocingo, uthi ubonga ungayifaki inamba yocingo. Manje Capitec uhamba nenamba yocingo. Oh, ufake nenamba yocingo. Inamba yocingo ke u073 123 123 3, iyona namba yocingo leyo eningakwazi ukuthi nithinte khona mhlawumbe uma kukhona nifuna ukuconfirm noma mhlawumbe nifuna ukuthi nikwazi ukusithinta kuyona. Siyabonga kakhulu. Uthe ubani lona esimthintayo? UMiss Mthembu. Simthembu. Yebo. Angifuni ukuhamba. Awunikeze umuntu i-background, uSicebi mayekhula ubani, umfana ubani? USicebi umfana omncane okhulelela. Ube neminyaka ewu20 ewu29, ubezothi 30, besemncane kakhulu. Umfana nje okhulele la, wafundela khona la emakhaya, efunda okuhle, wase wahamba koqedela ezikoleni zakhe eseGoli. Insizwa ke le esikhuphule kakhulu endaweni. Ugeza sebegezile, bekuyinkosi yamagcokama. Abantu abaningi bambonile ke ekhombisa eziqhenya ngendawo ngakubo, ekhombisa nge-24 besiba nehlamvu okuthiwa ihlamvu esiba khona. Indoda ekade ikhona ize yagcina isilanda noza oza kwaba bafisa ukuzoba ingxenye yakhona. Besijabula kakhulu kuhlangene zonke abantu baseMachunu, bese kuze kwahlangana zonke izizwe, sizoba ndawonye ngendlela okade sekunesasasa khona. Esikubona ukuthi okunye okwendisisa sasala lomcimbi ukuba khona kwakhe, ngoba bekutrenda kakhulu amavidiyo ngalomcimbi makade esuke khona. Umfana kade eyithanda kakhulu indawo. Ngiyakhumbula ukuthi kade senza umcimbi we-award, kunomcimbi kade siwenza khona futhi esawenza khona le Machunini, akahambanga wawenza kwenye indawo. Wenze khona la. Ngikhumbula kahle wazi wanikela ezikoleni. Bekumuntu ade nikela ke nakwezinye izikole, enikela aphosa isandla lapho. Futhi ngendlela ade ithanda ngayo indawo, umfana utheme eqala ecabanga ukwakha, kwakhe khona la. Insizwa ke nje kade ihlekisa ke, umuzwa wayo kuthiwa ihlala nkosi, besho njalo ethi ihlala nkosi lapha. So umfana kade ithanda kakhulu indawo Umuhle kanjani la kakhulu. esikoleni? Bemuhle kangakanani? Ey, ubeshayiwe esikoleni. Ngicabanga ukuthi kunanama interview akhona la eshaya interview ngesiNgisi. Ubewela umaskande wela. Ubewela, wakwazi ukuthi ngelinye ilanga siyobona omunye umzala wami ngala eBhubesini. Siyahamba le ndlela, mina ngafunda le emakhaya, ka ngiyanga endaweni lezi zesilungu. Uyazi ke isiNgisi sasemakhaya nasesilungwini asifani. Hayi, kwehlukene. Hayi. Travel okunye uthando. Yebo, hayi, sithe sihamba naye endleleni ke, ngifonele omunye umlungu nje, sithi kukhulu khuluma, hayi, sihambe sidlalele sice. Sithe sesihlale sijokhele, sethi, "Hayi obhuti, hayi, ngoba mina ngase ke sami isiNgisi siwela kakhulu, kofuna ngikufundise isiNgisi." So indoda ade ifundile, bifunde kakhulu leya ndoda. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bayabona ama interview wakhe kakhulu ewenza, nangendlela nje kade enza ngayo nemicimbi yakhe. Imicimbi yakhe biba muhle, ubone ukuthi ifundile. Uma uzobheka ngisho ama-album akhe wonke ayisiNgisi, ama-album akhe wonke nje, ama-album akhe Kanti bewakhipha ubesebenzaphi ngesiNgisi. ngaphandle kamaskandi? Ayi, ubephila ngomaskandi nje. Iwona menza abe lento ayiyona. Yebo, ukuba ukwazi nje ukuthi ufunani ngephupho lakhe, ube ukwazi nje ukuthi bezazi umfana wade ezazi futhi ehlonipha, ubehlonipha ngale ndlela exakayo. Besike size sithethe masihamba naye, uthi sifuna ukuhamba ule, abantu bafuna ukushutha, abantu abapheli. Abapheli. Ngikhumbula ngelanga engiphelezele siye kwesinye isitolo ngala kuthiwa ko-Kranskop khona, engeke ngisisho ngegama. Sathi siyafika naye, sihamba naye, kwafuna besivale ngoba bayeka abantu balahle obhasikidi bonke, bazothi ngukuyeke, kwafuna kuvalwe isitolo, kwavalwa isitolo, kwamiswa, bashutha naye abelungu, baphinde babadedela, bathi abaqhubeke. So bekuyindoda nje kade ikwazi ukushutha nabantu. Nakhona lapho kwaba yimina ngaze ngathi, "Cha ndoda, hayi, abayeke manje ukushutha abantu, asihambe," ngoba ngeke size sihambe, ngoba akakwazi ukwalo, benganqabi. Induna zakhe ikhona eyodwa abazofuna ukuxhumana, i-transport ikhona, into ye-transport ikhona, induna ezokwazi ukuhlanganisa izinto zakhe, ngoba abantu baningi kakhulu, abantu bakhe bebebaningi. Zikhona iy'nduna, babumsweli. Ngicabanga ukuthi abalandeli kakhulukazi bayazazi iy'nduna zabo. Abaxhumane ney'nduna zabo, lukhona uhlelo olukhona. Abanye abasuka koGoli, kunamakhumbi azobe esuka ngaseGoli. Abaxhumane ney'nduna zabo, bakhona abafuthi abalekelelile, ngoba bekuyindoda yabantu le. Bathe bazodedela amakhumbi abo, abantu bazokwazi ukubalekelela. So nangala ngaseThekwini bakhona futhi abafuthi aba-offerisha ukuthi abantu abaxhumane ney'nduna ukuze bezokwazi befike la. So nje bazokwazi begcine befikile. Oh, okay. Hey, nale phone lena sinazi insukwana. Oh, okay. Mhlawumbe okunye ofuna ngikudlulise, ina siyacela ukuthi nisebenzise i-account manifaka imali. Ningasebenzisi inamba yocingo. Inamba yocingo ingena kubabwayo. Sicela ukuthi ke mase nifaka imali ningayisebenzisi kule namba kade ngiyibiza, inamba yokufona. Kodwa mase nifaka imali sicela nisebenzise i-account leyase Capitec okuyiyona engiyibizile. Oh yes. Yebo. Yes. Sesiyavala. Yebo baba, sesiyavala. Asivaleni. Kanti la ekhaya insizwa zingaki ke nje, awusixoxele ngisixoxele. Lo muzi lo, leli drobha leli, ithini into yakhona? Hayi baba. Ubani ubaba noma zinsizwa? Kwavele kwaba sedrobheni nje lana, yini kwenze njani? Hayi baba, mangakubalela insizwa kangakanani, ziningi. Le ikhaya nje insizwa impi nje siyibamba sodwa sisonke le ikhaya. Amakhaya maningi azahlukane, ahlukana nje ubona kule ikhaya khona eminye imizi amakhaya. Saba nenhlanhla ke ngokuthi okhokho bethu bavele bakha bodwa isikhathi esiningi. Bakhe bodwa nje okhokho bethu, nala uma unyuka nje kaDlamini, kadla yonke lemizi yonke oDlamini uzokuphuma phansi etiyeleni enzansi. So nje uNkulunkulu wasipha kanjalo ukuthi ke umkhulu wabapha lento ukuthi bazokwakha ndawonye. Bazwana. Bazwana, yebo. Ukuthi umuntu lapha, omunye ulapha. Yebo. Manje lana nje ubaba wala ekhaya uyedwa, ubaba wala ekhaya. Ngiyangena ngapha ngibona ukuthi ngingena phi, ingane ezingishonisa ngithi kathi Umkhulu uyedwa. Ngizonikhombisa abantu base-Afrika ezinye zezinto ezinhle ukuthi-ke iy'nsizwa uma siyithanda ufike nasekhaya la kubo uphinde futhi uthande kube kuhle. Iy'nsizwa ayisebenzele emakhaya, kuyinto enhle. Abanye basazama bayafuna, kodwa lana sifike kubuhlungu, kodwa saphinde futhi sajabule, sahlabeka umxhwele ukuthi hhayi kwakhiwe kuleli khaya, hhayi kwakhiwe ngampela. Yabo, ngiyacabanga ukuthi ney'ntombi uma ihamba iyafuna ukuqoma kulowa muzi, ngeke ungafuni ukuqoma la kunomisikhona ongaka. Mawuphuma nje baba uMsweli la, uzothi mawutsheke nje la usibone nje isitezi nje sisodwa la, wona muzi okade kumuzi wakhe ekade ukhala. Yebo, isitezi sakhe leso. Ngona ufuna isitezi lo mfana ena 29. Hayi, ukhanda isitezi impela, ubethi kusehlala nkosi. Kanti lo mfana uqale nini ukusebenza wena? Kanti nina nenza njani manje? Hayi, isiphiwo nje akaziphiwo. Mina ngina 54, ayisenzima mazibani. Mawufika ekhaya uyodlula uyongena emzini wantshangazi uthi uMsweli ngabe lapha. Kanti awushiya lapha. Hayi, nathi sibadala nje asinaso nathi isitezi. Oh, uyangiduduza mina. Nawe uzoba naso. Siyaduduza. Ngikhothana amanxeba engenze lutho. Abafana abancane bafike basebenze. Siyabonga kakhulu ukuthi uyibekile induku ebandla ngendlela kusho ukuthi abeshesha ngayo, ngathi ube ne-communication noNkulunkulu ukuthi uzohamba masishane, kodwa yenza into abothi uma besala abantu bebuka bethi ngifuna ukufana nosibanibani owathi ehamba emhlabeni wayesabakhele abazali bakhe, wakha ney'ngane zakhe zajabula ngaye. Singabonga kakhulu, siyabonga kakhulu maqhawe akithi, sizozama ngayo yonke indlela. Sesizophuma lana-ke siye kulona omunye umuzi ngoba ubengeyedwa nakhona, siyobuka ukuthi kungabanjwaphi. Bhuti omdala namba sebekhulumile abakwaDlamini la ekhaya, bathi bacela ugandaganda phela, yazi-ke uMthombeni yalazi udaba, thumela ugandaganda, igenge ayikhuphuka ize la lethi ugandaganda. I thank you. Usuyisukumela wena. Cha, kubuhlungu kunjalo kwaDlamini, kodwa ngeke singaniphi ukudla kweso. Idolobha leli. Ayikusedolobheni lapha ngikhombisa. Idolobha. Khona into kuthe landi. Hey. Insizwa esencane. Nabangaka bafowethu. Muthi seduze. Lana yabona kulo muzi lo. Ngathi ungathola lokho ama 7 seater ngabe uyabona ezokususa ngale ebuyise ngale. Ngifuna ukukhombisa nje. Usicebe ngempela naye. Usicebe ngempela mfana. Siyabonga kakhulu. Africa my continent, Africa my home, se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu. Sikuphi la? Sothukela i-district. Uthukela anti angithi. Mzinyathi. Mzinyathi. Semzinyathi laseMsinga embangweni. La ekhaya kuvele umuga, kuvele isiga. Ngizokhumbula-ke obonile siqale lapha kwaDlamini, manje sesila kwaMchunu. Insizwa lezi ebeyisebenza ndawonye, ebeyihamba ndawonye, kwehla-ke le ngozi eyehlile. La ekhaya nansi insizwa yakhona izosithatha nje sibeke ukuthi ubani esize ngaye, le nsizwa ingakanani eshiyile, umsebenzi wayo ubungakanani. Siqale lapho nje. Hayi, sibingelele. Ukhulumayo ufana okhona lekhaya, umfowabo kaGupta loshile. Abantu abaningi bamazi ngoGupta, igama lakhe kahle kahle umuntu ungiyeke. Umfowethu-ke lo ongishiyile ongelamile, ongelamayo, ungishiye engozini. Sibonga nje ukuqhamuka kwababa uMsweli. Ezovela entweni esehlele ngoba isehlo lesi esingalindelwe nawumuntu. Yeah. Mfowethu, la njengoba lo mlilo suwotha uyabonakala ukuthi uyalotha. Bese kubonakala umehluko ekhaya ngathi ikhona inhlansi yethemba. Njengamanje kuyalotha manje. Kuzofuna kube wena okhwezela ikhulu ukuze lo mlilo uvulele ilangabi lingacishi. Uthini kubantu base South Africa? Amandla uyasho ukuthi amandla abengekho awekho okungcwaba. Khuluma nabantu base South Africa noma ubani ongabamba abambe futhi aqinise. Yebo, amandla okufihla wona awekho. Bengicela nje onesandla ongalekelela ngakalekelela ngakho esilekelele ngoba esizumekile ngalokufa. Kusizumile kwazizuma kabi singanalutho. Sinesifiso nje sokuthi noma ngabe ubani obonile nonothando enze noma yini engasenza ukuthi siyibone siqhubela phambili nomngcwabo mfethu. Nifisa ukumfihla nini mfowethu? Sifisa ukumfihla ngolesihlanu. Oh yes. Lolu siyakulona. Sifihla ngolesihlanu lolu siyakulona. Awunikeze abantu base-South Africa i-account number yakho nenamba yakho yocingo. Ngicela ukunikeza i-account yami i-Standard Bank. Ithi 1024. 92. 74. W14. Izothi B langa. I-Standard Bank. Ngicela ukuyiphinda. 1024 92 74 W14. Inamba yami ithi 071 123 7169. 071 123 7169. Africa my continent, Africa my home. Ayibambeke khona, ibambe nje seziyaqinisa futhi ngoba kubalekile ukuthi ma isimo sesinje thina okwethu ukuthi silekelele ngokuthi ithambo bekwazi ukuthi bolibeka endaweni ehloniphekile. Amanxeba akhona ukuthi kuvala amanxeba uNkulunkulu kuphela, kodwa ukwelula izandla zenu kuyawenza umehluko emndenini. Isindo zingahlali emagxalabeni abo zonke, kube khona la kuxega khona bona besalokhu bekhotha amanxeba ngesimo esehlile. Lokho kungasilekelela kakhulu. Siyacela-ke, siyancenga futhi siyanxusa ukuthi-ke ayibambe impela ikhona zibabenze ziqinise kwenzela ukuthi umndeni ukwazi ukufihla ngendlela ehloniphekile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you.